Lesi isiqephu sesithathu. Cishe isiyophela imizuzu engama-45 uNdlovu emile lapha epulpiti eshumayela. Yena ushumayela impela kodwa amehlo akhe awasuka emnyango ungafunga ukuthi khona umuntu amlindele. Phakathi nentshumayelo yakhe ubuye ame ajule acabange okuthile, ingqondo abuye ayibuyise ngokushesha ngokuthi afunde ibhukwana lakhe leli eliseduze neBhayibheli lapho okubhalwe khona amaphuzu athile entshumayelo. Ebese eqhubeka nokushumayela. Yebo, bona abantu abanakile ukuthi uNdlovu akekho esimeni esikahle namhlanje, umacele kuphela okuqaphelayo lokho. Uma uNkulunkulu kukhona into akuphathise yona, wena qikelela ukuthi uyayivikela leyo nto ngoba isitha siyeza sizoyintshontsha siza njengesela. IBhayibheli lithi kuJohn 10:10, isela kalizi kungekhona ukweba nakubulala nakubhubhisa. Uma ubona isela liza kuwena okusho ukuthi kunento entshontshelekayo kuwena. Bazalwane, angazi noma niyangizwa yini. uSamson ukube akamvumelanga uDelilah, ngabe amandla akhe awasukanga ekhanda lakhe. Uthi bewazi yini ukuthi isipho sakho siyakwazi ukukuvulela iminyango ethile? Nalahleka. Ake sibukelane. Izaga 18 uvesi 16 uthi isipho somuntu siyamenzela indawo simholele kwabakhulu, siyamenzela indawo simholele kwabakhulu. Lalela. uHerodi hayi ngoba wayesaba umntwana omncane ofaka inabukeni, cha, kepha wayazi ukuthi ngelinye ilanga lengane izokhula ibe yinto ethile, futhi nesimemezelo wayesezwile ukuthi kunenkosi enye ezelwe. Ngamanye amazwi uJesu kusukela ezelwe wayenesipho, kwakunesipho esasikuye. Lithi iBhayibheli kuMateyu 2:8, ingelosi kaNkulunkulu yabonakala kuJosefa ngephupho ithi, vuka uthabathe umntwana nonina ubaleke. Yabonakala ngephupho yathi kuye, vuka uthabathe umntwana nonina ubaleke. Athule uNdlovu ajule, likhuzu ameni ibandla, abanye bamemeza, abanye basukume, abanye bashaya izandla. uMacele aqaphele ukuthi isiyophela imizuzu uNdlovu emile ethule kuhle kwesichusi. Kuyabonakala ukuthi ukude ngokomcabango. Asukuma uMacele athathe ibhodlelana leli eliseduze kwakhe lamanzi bese eduze kwamyeni wakhe phambili epulpiti. Afika bambe umbhobho lona awuphethe ebese yawehlisa, ebese esondela eduze kwendlebe kamyeni wakhe bese ekhulumela phansi. Baba, ukahle? Yini, kwenze njani? Baba Sibahle. uMacele aqalaza ibandla sakuntshontsha ebese edonsa umphetho wejazi likaNdlovu kancane ebese ekhuluma ehlanganisa amazinyo. Baba Sibahle. Ajikisa ikhanda uNdlovu ebese ebuka uMacele. Kumele sambe. Kumele sambe, kumele sudayise lwamuzi ngokusheshsha. Ebese sihamba sokwakha kwenye indawo. Uma ukuthi nemoto yami kumele ngidayise ngakwenza lokho. Inqobo nje uma sizohamba. Siyahamba. Amngene emlonyeni uMacele. Hayibo baba, asikwazi ukukhuluma ngaleyo nto la. Akhipha amehlo uNdlovu. Ngobani? Aphinde uMacele amdonse ijazi futhi. Baba, sisesontweni. Sokhuluma kahle uma sesekhaya. Buka ibandla libuka thina manje. Thatha lamanzi uphuze ebese uyamamatheka uthola into ongasuyisho ebandleni. Thatha udidise yonke-ke lento, thola nje into ongasuyisho ebandleni. Asuke uMacele lana eduze kwamyeni wakhe, ahambe mamatheka eyohlala phansi. Ahlale bese ebuka umyeni wakhe lona ozama ukuhleka phambili. uMacele bese ekhuluma nomyeni wakhe ngezimpawu zamehlo. IBhayibheli lithi ofumene umfazi ufumene umusa. Yazi bazalwane, kunento ehlezi enhlizweni yami, ehlezi ingihlupha. Sekuphela iminyaka ewu-15 yonke sishadile mina nomkami, kodwa into engihluphayo emoyeni wami ukuthi angikaze ngimbonge ngokwanele ngokungiphatha kahle kwakhe ongaka.
lishaye ihlombe ibandla, abanye badabuke babuka uMacele. Lapho yena uMacele uveza ithupha kancane uvezela umyeni wakhe. Bazalwane, hhayi ngoba ngichoma noma ngiyiphakamisa noma ngiqhosha, kodwa nje ungiphethe kahle lo mama bazalwane. Hhayi, awuphakame mngami bakubone, mhlasimpe abakwazi. Asukume ngesizotha uMacele bese ephakamisa izandla abingelele ibandla. Nalo ibandla lingabi namona lishaye kakhulu izandla. Ebese ephinda ihlala phansi uMacele ngesizotha. Kuzwakala iphimbo elingabonakalanga ukuthi liphuma kubani. Engabe lahlangana kanjani? Awuzwe lo mbuzo uNdlovu ebese buka uMacele lona omamathekayo. Hayi asiqhubekeni bazalwane, asiqhubekeni bazalwane nentshumayelo kuzoba sengathi ngiyabukisa lapha, kanti cha ya konje sigcinephi sigcinephi? Isipho somuntu siyamenzela indawo simholele kwabakhulu. Yes. Bengisachaza-ke lana bazalwane, wonke umuntu uzalwa efumbethe. Ufumbetheni na? Ufumbethe isipho. Uthi uJesu uma ekhuluma nowaseSamariya, ukube bewusazi isipho sikaNkulunkulu bowuzocela mina ngikuphuzise amanzi. Amangalo uMacele adidokuthile.